ukuthi wena ungayibuka njengesuthi yenzele eThekwini. eThekwini ayekho umuntu wala kwami. Thina njengoba sise-hostel sibethwa amathuba sonke, akekho umuntu owakhile la. Okufase ka-understand ukuthi noma uthi usomabhizinisi osemarisburg okephi, siyakufisa ukuthi ungenelele engomeni yakithi uyixhase. Nje abantu bakithi nje osomabhizinisi abayimele abafana no baba uNhlakanipho Nkwanyana, oSikho Ncanana kwelakithi obuka, obhuti uManathi Ngcobo. Siyafisa ukuthi bengenelele kule ngoma le ehleliwe ngoba osomabhizinisi esibaziyo abayimele futhi abasiza abantu futhi abaqasha abantu abamnyama. Siyabafisa ukuthi bengenelele kube oluluzana njengoba bekhona nje abantu bonke nje bafowethu abangakwazi ukufinyelela engomeni bengenelele befake support, amakhansela, zimeya, wonke umuntu okhona naye wonke abantu osopolitiki abangenelele ngoba le ngoma ayikho ngeqembu kodwa ingoma ehlelwe abantu bonke. Siyazi bafowethu ukuthi-ke sisonke bafowethu siphile enhlanganweni ehlukahlukene. Siyafisa futhi ukubona mhlawumbe nawo amaqembu epolitiki esondela kuthina esisapotha ngayo yonke indlela. Siyafisa bafowethu ngoba ingoma akukho lula, ziningi into esishode ngazo. Nabo babumcineka njengabahleli bemicimbi. Siyabonga kakhulu ukuthi bathatha ingoma bayibeke ebalazweni. Siyafisa futhi nakuthi sibe kanye nabo bephinde futhi nabo beyikhuphula ingoma yakithi njengoba bevele benza beyithathe beyibeke kwelinye izinga.